uthi kanti yini i-reality TV show. Ngizowuphendula lo mbuzo njengomuntu o-review-a i-TV show, kodwa hhayi osebenza behind the scenes. Ngiphinde futhi ngiwuphendule njengomuntu obuka ukuthi i-show ikhonjiswa kanjani, laba esixoxela indaba yabo bathini, asisebenzise isithando nesimo, because umbuzo uthi yini i-reality TV show. Uma ungabuyela emuva, season 1, 2, 3, uzobona ukuthi amakhosikazi kaBaba uMseleka bezwana, bekune-friendship phakathi kwabo. Ngisho ukuyothenga bebethenga ndawonye, bebe-communicate mhlampe ngendlela ebibukeka iyinhle, bebenokuzwana. U-season 1, 2, 3 lowo, mangaba ngikhuluma iphutha. Into-ke esiyithola la before ishow iqala ithini into? UMseleko okuwumnikazi wale TV show